Ingoba ukazi umbongo uNkulunkulu umbongele ukuthi walungisa la ukhona. Amen. uNkulunkulu uthatha abantwana bakwa-Israyeli wabayisa ehlane. Amen. Bebeya eKhenani. Ngithola ukuthi uNkulunkulu akaze alilungise ihlane. Amen. Kunabantu namhlanje abakhulekela ukuthi kulungiswe ihlane. Akiwe ihlane uyiwa eKhenani. uNkulunkulu into ayenza ihlane uyakuprovide ihlane. Amen. Ngoba kiwa eKhenani into ezosiza ikhona le ndaba yethu yokukhuleka ngelimi bese singenzi lutho. Uthi usisi lo khona usisi lo benenkinga usisi lo benenkinga nobewonga bazalwane ngizokhuluma nje ngizemqede ngiyavutha ngingathi mhlawumbe ngivuthi ukhona usisi lo obenesifo somoko. Yeah. Lo sisi uma esefuna i-breakthrough uqale akhulume naye. Amen. Okusho ukuthi lo sisi ulingisa uJehova. uNkulunkulu uthe uma esefuna ukudala into efana naye wakhuluma naye wathi let us make a man ezisho yena. Yeah. Okusho ukuthi uma usufuna ushintsho empilweni yakho ufuna uqala ukhulume nawe kuqala. Amen. Uvumelane nawe ngawe. Amen. So lo sisi-ke usethi mele ngathinta umphetho. Ukhona engithola la ukuthi kwangenzeka lo sisi angayithola i-breakthrough uJesu ekhona umbona. Okusho ukuthi lento lithi silenkosi molifunda amahubo lithi uNkulunkulu waziwa kaJuda igama lakhe labalikhulu kaIsrayeli. Yeah. Kukhona ukumazi kodwa ngavele emkhulu. Haleluya. Amen. So manje ke lo sisi uthi meke ngathinta umphetho. So ngimbona eya ethinta umphetho akaningi. I-challenge yethu njengoba sikholwa kanje kodwa sibona ngathi izinto azenzeki ngoba silinde uNkulunkulu lenze izinto empilweni zethu. Yeah. Kanti asisaphili kuleso sikhathi. Siphile esikhathini la khona kuyithi ekufanele senze izinto ngoKristu. Amen. So manje ke lithi silenkosi uNkulunkulu uma ngabe uzamthola usuphelile wamkhumbula uNoah. uNkulunkulu wayolungisa la kuzoya khona uNoah ngoba uNoah sefanele aphume emkhunjini. Ngizokutshela ukuthi lesi simo obhekene naso musukufrustrate lesimo obhekene naso. Amen. Kunabantu abakhuleka usuku nemini bekhulekela ukuthi babe la ukhona. Yeah. Wena umdumisa uNkulunkulu la ukhona ngoba ufrustrate ukuthi awukho la ucabanga ukuthi kufanele ngabe khona. Awuzokuba khona ungama-appreciate uJehova la ukhona. Dumisa ubonga uNkulunkulu la ukhona. Excel la ukhona. Asingavuthi ngoba size sathola imike. Angivuthi nje. Ayithola imike. Angivuthi. Uthi omunye umzalwane ngiyakwazi ukuhlabelela ukuthi angazi nginike ithuba. Okay. Asaphila esikhathini sokunika ithuba manje. Hlabelela ula ukhona. Ithuba lizokufuna ula ukhona. Oh Jesus. Hallelujah. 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 So manje ngizothi bazalwane ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu asisize. Asisize uJehova ukuthi la sikhona sidumise sibonge uNkulunkulu. Khona umfana omncane nabo mfana omncane lapha uzela uNkulunkulu. Uma singayiqondi lento yokuphila ukuthi isibusise edlula ukuqonda konke. Kunabantu ekushawe izandla babegwinye ispoon seyogathi. Yeah. Amen. Ukuze bezodla amaphilisi. Sesho ispoon. Nabantu ekushawe izandla. Endwelo la. Kunabantu abathandaza ubusuku nemini bethandazela ukuphila. Endwelo la. So ungakakuboni ukuphila ukuthi kuyisibusiso sokudlula ukuqonda konke. Uzolikhonza kabuhlungu uNkulunkulu. Uzoqhubeka nokusibusisa ungabusiseki kanti ingoba awukarealize ukuthi wena uyisona isibusiso. Oh yes.
Inkinga lesi sikhathi silambele kakhulu ama-blessings. Sangayi-appreciate, sangayi-valuation lento ukuthi siyiwo ama-blessings from God. So, sengifuna ukuhlala phansi. Ngifisa ukuthi ungayikhathazi kakhulu ngalesi simo kuso. Njengoba ubona kungenzeki lutho kulesi simo kuso, uNkulunkulu wenza le ndawo akisa kuyo. Mhlambe njengoba ngilalela khona umuntu ongasebenzi njengamanje. uNkulunkulu ulungisa umsebenzi wakho ungasebenzi. Usazoqala xoshele boss ezokuthandi. Yeah. Wamaqashwa manje uzoba nenkinga, uzokhonza kabuhlungu. Uzokhonza kabuhlungu le boss ekhona ayithandi, so uzoqala xoshwe yona eqala kusalungiswa leyo nto. Kulungiswa leyo nto. Ukhona umuntu njengamanje ufaka ifurniture office la kazi usebenza kulo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So mina ngizothi akulungiswa la ukhona. Kulungiswa la uyiswa khona. Awazoma ukutshela makhelwane ukuthi kulungiswa la uyiswa khona. Ngabazi kulungiswa la uyiswa khona. Usathe manje ubocoba lenkonzweni. Ubocoba lisokuthi akulungi la ukhona. Kulungisiwe. uNkulunkulu akubeka endaweni engalungisiwe. Kulungisiwe la ukhona. Ingakho ula ukhona ngoba kulungisiwe. So manje uNkulunkulu lezi zinkosi uyena nowaphepeza owaletha umoya ukuthi umoya ubohlisa amanzi ngoba usefuna ukukhipha unomo emkhunjini. Amen. Ezinye zezinto ezidala ukuthi uNoah aspende I think 378 days emkhunjini. Ngithola ukuthi abantwana baIsrael baspende 40 years ehlane. uNoah akaza complain ukuba semkhunjini. Yeah. Nayo lento yakho yokubalisa yenza ukuthi kululwe ihlale. Hey. Ngisho lento yokubalisa. Lento yokukhala nje. Yabona lento yokukhala. Lento yokukhala. Yenza ukuthi kululwe ihlale. Ihlale liluliswa ukucomplaina. Because uma ucomplaina awukwazi ukudumisa uNkulunkulu ucomplaina. Amen. Yeah. Kunabantu abaningi ukuthi baze bathola izinto ezithize uma bengena kahle kumoya badumisa uJehova. Kunabantu abaningi ama-promotions ukuze bazozama bathi ngikhulu ngakithi. Hey. Ngikhulu ngakithi engekho ama-promotions. Ngoba kune-level efuna ufike kuyo la khona uzo-understanda khona ukuthi uyiyona i-promotion. Yeah. Kune-level la kufuna bazi khona ukuthi awusalindi ithuba ngoba uyilo. Hallelujah. So manje ngizothi musukhathazwa yilento oyibonayo. Oh Jesus. Awukubambe ukuthi uthenge uJehova. One of the things esingisizile njengoba nje uNkulunkulu engibusisa nje kanje njengoba nje ngibusiseka nje kanje uThixo engikhulisa njengoba ngilona namhlanje. Amen. Angithi ayikho into ekhombisa ukuthi ngiyintandane ngeke ubone. Hallelujah. Musa. Yeah. Ngeke ubone ukuthi ngikhuliswe ugogo ongasekho. Yeah. Akubonakali manje ukuthi uNkulunkulu kwethu. Ngoba manje lento kaKristu lithi sinenkosi umuntu kuKristu. Uyisitalo esisha. So manje ngiyayibona izinto ezintsha empilweni yami ngoba ngenziwe. Ngamusha. I-challenge ilento yokulambela, yokulangazelela kakhulu izinto ezintsha ungekho musha. Hey. Angazi ukuthi uNkulunkulu akasize sishintshe siguqule ingqondo zethu. Sikhulume lento engekho. Ibe khona. Manje thina sifana neswe sikhuluma into esiyibonayo. Okay. Yabona? Khona umuntu osabanje uzophumelela. Usabanje nokuxoxa. Ngicabanga lento kaJoseph uba ekhuluma ngalento kaJoseph ukuthi ngiyona nkothanyana. Hey. Sengisho ukuthi mhlawumbe uJoseph ake akabaphiwe abantu njenganawe abayena. Oh hallelujah. Sengisho ukuthi shothi uJoseph ngeke izibe khona lento yakhe. Ezogcina iwumbono. Yabona? Umbono wakhe nje akusiseka yedwa. Yabona? Awuyikhulume lento akudala lento ufuna ukuyibona. Amen. Uyidala. Khona izinto esikhuluma ngoba sithemba uJehova. Yes. So ngiyafisa abazalwane ukuthi uNkulunkulu ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu
umoya ingcwele ayigxilise lento enhlizweni zenu ukuthi uNkulunkulu usebenza la ekisa khona. Hayi ngoba ushiyiwe, hayi ngoba ungathanda. uAdamu kade ngifunda uAdamu ke uNkulunkulu wamlalisa. Umkhandela uEva. This is the Nkosi uNkulunkulu waletha uEva kuAdamu, wathi uAdamu lo uyithambo lamathambo akhe. Okusho ukuthi uAdamu wayesevukile. Okusho ukuthi uAdamu ngiyacabangela ukuthi wavuka kungenzeki lutho la yakhona. Okay. Kanti uNkulunkulu khona into amenzela yona. Kunesikhathi la khona empeleni yakho ifika khona inconfusion. Kungenzeki lutho, hayi ngoba kungenzeki lutho ngoba uNkulunkulu engenzi lutho. Umbona wathi akwenzeki lutho akusho ukuthi uNkulunkulu akenzi lutho. uNkulunkulu kukhona isikhathi la khona esilungisela khona la esisa khona bese angabuya sitshele ukuthi silungisela la esisa khona. That is why kubalekile ukuthi simdumise uJehova, simkhonze uNkulunkulu, simlambele, simlangazelele uJehova. Lento ukuthi silinde ama signs nama signal kaJehova, lento kulinda signal ayizusebenzela ngoba uzongabona lutho bese ungamdumisa uThixo. Bese uqhubeke nokuhlala ehlane sikhonze nawe sibusisele thina sikhonze uThixo. Ngoba ngithola ukuthi le ntombazane le yayinesifo somobo uJesu wayesesixukwini nokusho ukuthi wayesebantwini abaningi kodwa iyona eyathola umangaliso. Yabona? Yeah. So manje ke ngiyafisa ukuthi bazalwane sibambe lento ukuthi awushiyiwe awulahliwe. Amen. Kulungiswa la miswa khona. Amen. Ngale nkathi abantwana baIsrayeli besehlane lase liphumile igama lokuthi eKenana kunezo elinoju. Yabona ukuthi uJuda bakhona ubona besaya ehlane. Ujuba liqediswa ukuthi usehlane. Dumisa uNkulunkulu la ukhona. Ngiyafisa nje bazalwane ukuthi ngilinhlonipho siphakame. Ngiyafisa ukuthi bazalwane sivule inhliziyo zethu. Sicele uNkulunkulu asisize ngoba masiphuma la sibuyela back kulezimo esishiyile emakhaya. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu asinikeze i-wisdom. Asenze uNkulunkulu ukuthi simthembe sila sikhona. Ukuthi khona lento ayenzayo la esisa khona. Ngicela ukuthi umamshele bezele phambili asikhulekele. Gosia